Manje ngiphathile ngiyapahla. Oh. Lalela ke yabo la. Lo muthi lo awudingi ukuthi usebenzise kakhulu. Uzoncinza nje kancane ntambama. Uvuthuzele la esandleni bese ukhuluma yonke into ofuna yenzeke bese uyaphephetha. Ntando, Ntando, ufuna ubo wami wena. Yeka lezi thithithi ozozindala. Ufuna ubo wami. Uma ubona mina uzohleka. Makotishi unomusa strong futhi nje uyamsebenzela. Hey, Makotishi bafethu usizo lemphakathini. We, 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 we. Awusibingeleli, asilalanga nawe. Kodwa futhi uzositshela umakotishi eba usizo lwemphakathini uvela vele wena. Awumyeke Thembelani achaze. Thembelani usizo ngani makotishi la emphakathini? Hey, bafethu, sevela nika wonke umuntu lemphakathini umuthi othiwa kuyivikela embuzini zabo. Ini? Hayibo, unose umuthi wonke umuntu la emphakathini neyimbuzi. Ucanda wayengozi eqansa emlonyeni. Yazi kube nguwena mina ngingaqaphelanga nginyathela kona before nginyathela. Manje makuthiwa kuyenzeka-ke hlampe ke ngikhululeke esinqeni njengombembe kuzokwenzakalani? Ngeke chitha igazi kuyobhoboza igazi. Ngimfoko ulwazi olubabazela. Awungizelanga uzosindisa amahlelo emhlabeni. Hibo, usivusaphi lesikhwama ndoda? Ngibuza la. Yebo lezi zinto ey'la. Yazi kumele sithole Hello. amabhaya fast sivele siwadayise la mafoni lawa sithole le mali ebesiyidinga. Amabhaya fast. Yeah. Bafethu emhlabeni bafethu. Ha? Qonda ukuthini masukhupha sekho emhlabeni? Bhekani mfethu, anoyigadi izinto enidlala ngazo, akudlalwa kanje. Bafethu, ucwade lemkhipha lana mfethu qhamuka la kade khona kokuthiwa ugogo akasekho emhlabeni bafethu. Hayibo.